Hey, wow, bashana, kushubile bashana. Umkhwanazi bashana ichaza isizathu esasusa uKurt Matlala bashana eKhosi Mpuru bashana. Samisa phansi bashana eKokstad bashana eBongweni kaLasha bashana. Bashana kuthiwa iDemocracies ibidalela lapha eKhosi Mpuru bashana. Thubene access yonke bashana bekufana nokuthi ungaphandle uMatlala bashana. Access yamafoni bashana unorganized visit bashana. Baza ngisho nanokubaza uMatlala bashana kuspin uQueen laphana akugcwale kuyena bashana. Bashana kuthiwa inkunzi malanga ibine access yama takeaway bashana idalele ingakudludla sejele kumnandi kuyena ebusa bashana. Yasolakala nokuthi bukhoshokhosho bebuya phuma engaphandle bashana. Emaningi amathuba ukuthi eqe ejele bashana. Kwathiwa ngeke kune access eningi lo ukwazi ukuthi ibhashini lakhe limshavele limphushele zonke izishandisi nezikhago kwathiwa never bagcwala kuyena bakasidlodlo bashana bamshova esihogweni bashana kaLasha kamshaya zafe kajumba igazi bashana. Ayikhali inyoko ayikhali ihlo kuboshelwe ongovane laphana bomaphuza into engabrayibheki 24/7 usemakhulukuthu ukukushubela uphenduka isithutha. Akukho kubamsana womshana ezweni kuphushwa ucash abantu izinto zibacushela esaso sholonto bashana basopa lo Job Garm Tuka sawumina nawe siboshwa siyofelechele bathi hamba uyofelechele hamba